Seswami ungibizile wathi angimusa ukukhuluma emakhoneni angisondela. Angisondela. Oliphethe uci. Nkosi sengiyokunika lona lolu lobelungu. Hayi ngalijabulela. Sengiyokunika lolu lobelungu. Kade ungikhalela. Ukhala ngo-ayanda msweli. Uthi usumbonile asiza abantu ibhakede lakhe liyawenza umehluko. So kunento eniqalile. Sesike sayichaza kakhulu ilekelela kakhulu abantu emphakathini. Kade ukhala uthi acela ngixhumanise naye ngasho ngathi anginayo indlela yokuxhumanisa naye. Kodwa mhlawumbe unenkolelo ethi wena mengafika yena ezoxhawula lento eniqalayo ngahamba ephambili. Yini lo ikhalela kangaka? Kuba ku-ayanda msweli. Yabo ukubeke ithemba lapho umuntu usho ukuthi if ngingahlangana nalomuntu othile ngihlale naye ngixoxele ukuthi this is our vision, this is our mission, these are the objectives we organization. Mhlambe uzokuzwa mekuzwa kungabi into azoyigcina kuyena kepha uzo like make it like go viral ekutheni sikwazi ukuthola ama sponsors. Yabo umuntu wangisho mawumthembile ubone ukuthi ukufika lo muntu ukwazi ngale organization ikwazi lo muntu lona mhlawumbe kungaba nokukhulu umthelela enakhuzana kwi-organization yethu. Whereas I feel like sikwi advantage as youth, it's very rare ukuthola umntwana omncane acabanga to this point esicabange kuyona. So mhlawumbe kuba kuswe njengomuntu omdala would also be inspired. Akusho ukuthi umuntu inspire shayo umuntu omdala inspiration omncane, but then umuntu omncane can inspire umuntu omdala to the point ngithi he can also be inspired. Ukuba inspired kwakhe mhlawumbe angasiza ekuthini kube uyena umuntu osicathulisayo ekusicathuliseni kwakhe aphinde asize ukuthi sithole ama-funders because ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili we need funders. In as much nathi siyi-team sikwazi ukuthi monthly we do ama-donations ekuthini isikhwama sethu sibe nemali. Sicabanga futhi nokuqala like ingadi where we going to like grow ama-crops maseqede lapho-ke masekhula sikwazi ukwadayisa singenisa imali konke lakho, but then I feel like it won't be enough. So mhlawumbe mewukuthi ubaba uMsweli ugcina ayibonile nkosi yami le video ngithi sawona baba uMsweli imini umntwana wakho nkosi yami omncane osuka le ehluhluwe esigodini sakwaNibela kodwa organization akuyona isebenzela wonke uNibela uSipondweni uMdubu. Sifisa nje ukuthi sisize abantwana abaqhamuka emva kwethu ukuthini bangaphile impilo esiyiphilile yokuthi bagcine basokola bagcine ezikoleni bangakwazi ukuthi hena khona lento ekuthiwa it's equity. So thina isifiso sethu ukuthi umntwana angafiki esikoleni azisoyicasekile thola ukuthi seyachwetha thola namazinya yelo asifundi lonto leyo. So ngalokho sikuvimba kanjani thina? We're going to provide ama-hygiene kits, we're going to provide ama-educational workshops where sizobafundisa khona ngokubaluleka kwenhlanzeko. We're going to provide ama-motivational workshops la siqhuqhuzela khona ukubaluleka kwemfundo. Into enhle-ke siyi-team ethandayo imfundo, siyi-team eney'fundiso. Mhlawumbe umntwana mebona umuntu amlandele eduze efundile oba nakho ukugqugquzeleka ukuthi nami ngingafika lana. Mhlawumbe oba nakho lokhu ukuthi ngoba sengizwe ngomuntu omncane mhlawumbe nami ngingafika lana and ngiyagqugquzeleka ekuthenini ngenze into enhle. Yabo into lokho mhlawumbe thina sibuye sithi mesitshela umuntu omdala sikhuluma igama lokuthi ngangingekho ebusheni bakho kutshela umuntu osasebusheni bakhe njengamanje. Mhlawumbe lokho-ke ukhona ukuzokwenza umehluko ukuthi awutshela umuntu ozomtshela ukuthi ngangingekho ebusheni bakho, usitshela lo muntu lo osasebusheni bakhe nawe okwizinga elicishe lilingane nawe nihambisanayo. Like kahle sisofaka i-pressure ukuthi imfundo ibalulekile ukudlula imfundo awukho ukudlula ukuhlanzeka kuthiwa ukuba clean kuduze noNkulunkulu nalokho Nkosi yami sizokuphila. So baba ayanda Msweli ngicela ukuthi mabona le video lo Nkosi yami ngiyatholakala enambeni u-066 386 9823. I-Facebook page yethu is Create and Inspire Organization that we haven't posted much because sisaqala sivulile nje ukuthi likwazi ukuthola ama-followers, but then inamba ngiyiphinde futhi u-066 386 9823 igama njengoba ngishilo Amanda kaMlambo le ehluhluwe-ke lika-Pineapple endaweni yakwamdubu uNibela. Cha wengwenya uhlezi uthi khona manjalo yaqhamalaza. Cha akigxamalaze-ke nansi ingane yakholelwa kuwena kakhulu. Ayidingi lona ibhakede ukuthi mhlawumbe uzofika nebhakede kube khona ozokuthulula. Isho kahle ithi ukufika kwakhe emphakathini nokufika kubona nje bexhawule bethatha izibusisi khona umehluko ongenzeka because bakholelwa kakhulu kuwena ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa. Iyodwa into abayidingayo ukubona face to face.
kunezinto ezovuleka. Ushezi inselelo uyiphonsa komasipala kubantu abaphethe amabhizinisi. Nami ngicela ukuyiphosa Ngwenya. Sisi wami, siyabonga kakhulu, asithembe ukuthi uzohlonipha isicelo sakho. Ngiyabonga kakhulu. Nazo.